Because inkinga esiyenzayo is that makuthiwa yibani ngcwele sifuna ukubhala phansi ama rules ukuthi what is holiness. Holiness ukungafaka ama sunglasses. Holiness ukungafaki fake hair. Holiness ungagcobisi lipstick. Holiness no man. Holiness is being true to God's commands nge-relationship yakho naye. Ngoba once saqala sabala izinto sabali khona sizokhohlwa kanti uNkulunkulu akazifuni. I-relationship yona ezobikutshela ukuthi hayi for you ngoba being holy, most of the time we thought that being holy ukungajoli, ukungabi necrush, ukungakhonzi abantu asebengasekho, But sishiye ukuthi uyakwata wena kuze kuphela iviki. IBhayibheli lithethe ukuthwela kodwa ungoni, lingashoni ilanga unjani. But when ukwata for a whole month, kwatele ngisho abazalwane ungeze enkonzweni, uzuyolanda after 2 months ukwatile. Are you holy xa unjalo? Kodwa ujoli. Awuthakathi. Awuphuzi utshwala. Awuna crush. Uzolimisisha nje izulu ngoba ukwata uze wone. Anger is an emotion given to us by God. Okay, angadivert kakhulu. But I want to stress this one ukuthi anger ayiveli kuSathane. Ama emotions uNkulunkulu awafake kumuntu afuze yena ngoba noNkulunkulu uyakwata. Ayizi noNkulunkulu kusuka uyathukuthela kodwa kahlala entukuthelweni yakhe. It's part of our likeness to God to get angry from time to time. Kodwa iBhayibheli lithi asiqaphele ukuthi in that emotion, in that time of being angry, ungoni alingaze lishona ilanga kuze kuyocela umkhuleko ake siyomfuna Nkosi yami kade samgcina usister wahambila ethukuthela. Uthe ubhuti ekseni, you need to be holy in all your actions. Kuyo yonke into oyenzayo noma uyakhuluma noma uyacabanga noma even in all your emotional states, you need to maintain holiness. Whether you are sad, maintain holiness. Whether you are disappointed, maintain holiness.